Kubuhlungu ukuthanda umuntu ongakuthandi. Kubuhlungu ukuthanda umuntu engakuthandi. Yabona ubuhlungu lobo obuzwayo ngesikhathi ulandela umuntu uthi uyamthanda engakuthandi. Omunye athi uyakuthanda akukhohlise. Yilo thando lolu uNkulunkulu asithanda ngalo. Kepha thina siyamnyanya uNkulunkulu. Asimthandi uNkulunkulu ngale ndlela le engazi ukuthi ngayilinganisa nayo. Abantu bayamnyanya uNkulunkulu. Labo abantu bayamazi, bayamfuna ngezinhliziyo zabo, kepha bengayenzi intando yakhe. Ukuba amandla kaNkulunkulu abonakaliswa lapho mesithi siyamthanda uNkulunkulu. Bese siyamfuna uNkulunkulu senze lokhu athi masikwenze ukuze kugcwaliseke uthando lwethu naye nobudlelwano. Ayikho into ngathi uyayithanda uNkulunkulu ekubeni uyazi intando yakhe kepha ungayenzi. Awukwazi ukukhonza amakhosi amabili. Ukuba khona inkosi ozoyibona ingcono bese uthanda wena kakhulu leyo uyidelele. Angikwazi ukukhonza nokubhanqa uNkulunkulu nezinkanuko zami. Inkanuko zami zingiholele ekufeni. Zingiholele ekutheni ngibe isigqila sezinto ezizongenza ukuthi inhliziyo yami ingabi nakho ukuthula. Ngifuna ukugcwalisa leli phanga naleli gebe esenhliziyweni yami ngezinto ezidaniwe. Ngiyasukela into engiyibekele ngaphambili but angiyifici. Injabulo yami isezintweni ezifiswa inhliziyo yami kepha ezingamjabulisi uNkulunkulu. Indaba yokusindiswa uku-understanda uthando lukaNkulunkulu. So manje asiqondi uthando lukaNkulunkulu.